Asibingelele umhlaba wonke ungonyama lwengudla abnormal. Imoto enkulu ethwala ezinye iy'moto, incwadi encane engafundeki eyehlula abafazi namadoda befundayo behlulwa ukuyovula bonke okhiye. Umhluthulo lona wenhliziyo zabafowazana, ukandakanda omasondawo, oqhume elinye ugxobe ngelinye, osejimisitini ekhaya kusemtubatuba. Ikakhulu sifuna ukuxwayisa abantu abafika la ekhaya bezolanda izinto. Abantu abathatha izinto la ekhaya sicela ukuthi abantu abayigcine kahle imithetho engisuke ngiyishilo. Kubuhlungu mase ngithola ama-calls abantu, umuntu athi omunye mkhulu ekhaya kwaze kwehla into ethile, ekhaya kwaze kwavela isifo, ngabona ukuthi lokhu yimi engenze lento. Kodwa futhi abaningi basuke bebona ukuthi iphutha libe kubo, hhayi kimi ngoba uma uthatha into la ekhaya ngiyakutshela imithetho mina. So-ke sicela ukuthi abantu abayilandele imithetho esuke ibekiwe ngoba ngesikhathi usumosha imithetho yento oyithathile, kuba yinhlahla mhlampe nawe usindile waqhubeka wakwazi ukuphila impilo e-right noma enormal. Isikhathi esiningi uma usumosha izinto, kuba nezinto eziphazamisayo kwasempilweni noma impilo yakho ayibisafana nakuqala. So-ke sicela nje lokho ukuthi abantu abeza la ekhaya balanda izinto, imithetho engisuke ngisho ibalulekile ukuthi igcine uma ulibala uphinde ufone ubuze ukuthi la mkhulu uthe ngenze kanjani ngoba asithandi ukuthi umuntu uma esefona esekhala. Number 2, umuntu lo ekhaya uma ethatha into yafika yamsebenzela, akangathi kusasa bese esedlulela phambili kwabanye abantu ebese ey'tshela ukuthi yena leya nto ayithathe yamsebenzela imali yakhona ingaphelanga, ey'tshela ukuthi abanye abantu bazomlapha. Kuba nzima ukuthi la bantu abanye bamlaphe ngoba unale nto yala ekhaya eyamnceda kodwa futhi wangenza kahle. Usefana nomuntu ongalapheki manje ongathi uney'nkinga ey'ningi, kanti le nto akayithathile iyambona ubugebengu abenzayo. Yilokho abantu abanezinto ey'ningi zala ekhaya, uma ubona ukuthi usuxakekile akusenzeki lutho, i-advice yami ngifonele. Inamba yami u-062 017 1320, 062 017 1320. Uzohamba wonke umhlaba wami ukhipha iy'mali, ugcine ukuthi iy'nyanga zikudla iy'mali, kanti nguwe la ekhaya uthatha into buya uze la ekhaya phela. Ngifonele ubuye uze kimi la. Ilokho nje ngandza kwethu la ekhaya zikhona izinto, siyabanceda abantu kodwa okubalulekile gcinani imithetho. Ogezwayo uyagezwa, oyinhlanga uyanikwa, owesiphoki unikwa isipoki, owey'gubhu unikwa iy'gubhu, oy'nyosi kanjalo, abefundisi bayaphakanyiswa. Umuntu kukuyena kuphela qaphelani ningafaki imali, ningafaki imali, ningalinge nifake imali, angifakelwa imali mina. Wozani kimi, yekani ukufaka iy'mali abantu abafuna iy'mali, abafuna iy'mali ey'hlukahlukene, ningafaki imali. Wozani kimi ekhaya, inamba yami 062 017 1320, 062 017 1320. Ungayifaki imali, ungalenzi lelo phutha okufaka imali. Ngiyabonga nisale kahle.